Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel, igama nguPastor Uningi. Sobheka la udaba lwamaphupho emali. La ukhona khona, engathi uNkulunkulu angakulonda, akubusise, akuvulele iminyango yempumelelo. Qhubekeni like ama video nganza kwethu. Sibonga bona bonke abantu abathatha ithuba nje bebukela ama video, abanye abakhomenta, ababuzi lutho, kodwa bayinikeza ithuba lokufunda, babuke. UNkulunkulu akanilondeke nonke ngokuhlukana kwenu. Uma uphupha la imali engamaphepha, kungasho into ezihlukahlukene, kodwa ke sizoqala si black si break into i-depth ukuthi into yokuqala, uma uphupha mhlawumbe imali engamaphepha iphephuka, lolu phawu usuke luxwayisa ngokuthi mhlawumbe umuntu ongakwazi ukuphatha ngendlela efanele imali, futhi imali isheshe ishabalale kuwena, noma ke umuntu osuke ezoba nemali kepha ezophinda ishabalale ngokushesha ungazelele. Proverbs 21 verse 5 ithi ke, "The plans of the diligent lead surely to abundance, but everyone who is hasty comes only to poverty." Okwesibili, uma uphupha imali engamaphepha iphephuka, kungabuye kube uphawu oluke olusuke lukuchazela ukuthi mhlawumbe ubudlelwano okubona njengamanje abusibuhle futhi bungahle bushabalale, noma ke lo muntu onayo imali ngeze kakushiye. Amos 3 chapter Amos 3 verse 3 ithi ke, "Do two men who walk together unless they have made an appointment?" Kanti ke futhi okwesithathu, uma uphupha mhlawumbe imali ngamaphepha ephephuka, lolu phawu lolu lungaphinde luchaze ukuthi ke awukwazi wena ukuphathisa okwekhala zamantungu umlingani wakho, noma ukwazi ukugcina umlingani wakho. Ngaleyo ndlela leyo angahle ke bese uyakuphunyuka. First Timothy chapter 5 verse 11 ithi ke, "It is better to live alone than with an unruly and quarrelsome spouse." Kanti uma uphupha futhi imali ngamaphepha iphephuka ke lapha ke, sewuphawu ke futhi olungabe seke lubuye lichaza ukuthi hayi mani wena, kungenzeka kunamathuba amahle azokuphunyuka, noma ke ungenzeka uphelelwe ngamandla kanye nentshisekelo yokufeza iy'nhloso zakho noma ke inhlelo osuke unazo. UColossians 4 verse 5 ithi ke, "Be wise in the way you act towards outsiders. Make most of every opportunity." uNkulunkulu ke engathi ke angakulonda, uNkulunkulu ekubusise. Siyabonga.